Hey yo YouTubers, welcome to Kasi Podcast. This is your boy Skin Unqamlamas vele behlinza hlebe zokharanda sine uNtobzi Mthanda zonke zemicelo khisi thiwa bahlinze short. Vandag nginiphathele imomondi yezu2 kanye nomfowethu ngaleyo bazozisho mina ngibazi ukonje sisuba unika. Balisa. Nimzwili? Balisa. Upalisa lo eseceleni kwami bafo ayo lasho ngalofu lasho ngize ngiyakhamehe qhubeka lasho ngabafethu. Hey yo YouTubers, it's your girl Tonsolicious. Welcome to Kasi Podcast. Issue. Obvious nimzwile bafethu ayi yabona sisho ngapha bafethu vibe yakhe ngishada la kodwa ayibekani bafethu asikho lapho ke bafethu. Balisa yini into abayaziyo ngakodwa abangayazi abantu? Hawu sitshele sikwazi nathi. Yeah, Sifuna ukwazi hawu. Awazi. Okay, bheka obvious angithi wonke umuntu bafethu unama secrets empilweni. Thini imfihlo yakho? Ungarasi ukhihlebela mina. Bayibo. Ha bafethu Balisa usejola upalisa ngixoxele ne. Oh, isihle khipha amafaka. Upalisa unamadoda 1 2 3 4 5 lengana lesandla sami kodwa akasikho lapho bafethu intombi efe bangiyithanda. Awukho uhle uthi intombi efe bafona evumela leyo phela kodwa ukufeba mfowethu kuya ngesimilo sakho. Umuntu esimilo sibambekile nje ngeke uzufebe kodwa masidlanga uzofeba. Danko. wena uthi Mina fokusela angibelievele ukuthi ukhona ukufeba. I believe ukuthi like kushiyana ngokuthi wena ntombazana uba chaza kangakanani. Then sekuya ngawo umuntu ukuthi if mhlambe namhlanje uzofika usihle athi uyangishela kusasa kufika uzibanibani nakusasa sekuya ngamina ngokwami ukuthi hayi ngizothi hayi sihle asizame bese ngiyana kulo ngithi asizame. It's not ukuthi it's part of ukufeba and stuff. Ngicela ukubuza ufika abafana abawu7 bachaza bonke lokho kusho ukuthi uzobaqoma bo7. Kwenzeki bachaze akwenzeki. Ngikutshela yazi lento leyifana nathi singamajita njengoba nisibiza ngezinto. Ngingamshela uPalisa ngiqoma. Ngizohamba ngesamwe ngizohlangana neintombazane enhle. Yabo ngishela inqo ngishintshe futhi enye indawo ufike ngihlangane neintombi uzofike ngishe kuyenzeka yazi uchazwa abantu abaningi esikhathi esisodwa. Cela ukukhuluma kuleyo part ukuthi kuyenzeka. Mina ngithi akwenzeki. Ama personality wabantu abafani. Yona uzofika achaze like asesele ekudeni bese khona ochaza asesele ekudeni base maseka la ube ngazathi uyadina nje lo muntu unesicelo. Ngiyamthola lapho. Lapho ngiyamthola. So yazi into enjani ke lapho? I think isingenele ekuthenini it's a word lento ama crush. Namfethu umhlezi ngisho I don't do crushes. Kahlahle leli igama elithi crush elokhalelayo. Yes. So kusuka kuyindlela yokuhloniphisa kahle kahle. Usuke ekhalela uma ukude. Yeah. Kodwa uma useduze. Yeah, njengathi Wesinyama. ayenzeka mfana. Lalela mfana yazi ngangathandana. Okay, yazi manje kodwa ncese kodwa ngeke ngilikhiphe thole intombi mfethu shuthi ngiyamshela angifake kube mnandi yabo. Obvious afike kule ndawo leya sishane but after le ndawo leya masiqeda ukuyenza le nto le ngimkhapha kuyile kube endlini maqeda ukubela kube endlini I was like I'm going to block this girl. Yeah. Why? Because I feel like angizange ngimfeel straight like yo. Yeah, it happens. I was like bra okay kunomuntu ukuthi umthande ningaka before being like ningaka feel that with sexual intercourse. But now here's the thing okay sure sesifikile la eksasa wakhona ube nalento time man something is wrong again like for real because I've done it. Okay, kunomuntu my longest relationship if I'm not mistaken it should be 5 years. That's my longest. Okay. Of which is ngathi ngingena la ngahlala khona into elibele uthi buya ngim enjoyile ke la
So ile nto leyo ukuthi namumoya guys yabo soul to soul iyahlala na iyahlala ithiwa ngiyakuzwa yeah unless ngewayizwa le nto le okay has it ever happened or occurred to you ukuthi kube nolokhu njani ne art ikshare yabo masa kushare konke kumnandi base masengicala ukujola mase niqala ukujola noma sekuyahluka yeah it has happened to me baf ayenzeki le nto le mfethu mina bafethu ayi mina mawintombi kodwa mfethu muyintombi mina I don't really care much about beauty yes ubuhle vele bentombazane kuhambiselana nokuthi ayinangqondo esikhathini esiningi now that's true yabona mina ngilwa amuzobiza intombi yami ngesitoko ayukubiza intombi yami ngesitoko intombi yami akusisitoko mfethu phela isitoko the definition of isitoko it's beauty with no brains beauty with no brains so my girlfriend akusisitoko ngiyatshela phelela kodwa phela sometimes kuyenza mhlawumbe thina singabona ukuthi kahle vele lo muntu wakho loyo ayikho yona wena ngeke kuzoba nzima ukuthi ukubone wena ngoba phela usadako uthando yes kodwa thina sisheshe sibone thina abantu esijwayelene nayo nayo ingqondo ayikho but wena uthandana naye angeke uzubone hawu usuke uvale uthando by that time maybe uzonothisa after senhlukela ukuthi ishazi lo muntu lo bekangekho right kahle kahle khona ingoma ekuyakhisha umjolisi ethi ngenkathi nithandana ubungabuboni ububi bakhe ngoba senhlukene usobona nanokuthi unobhede okusho ukuthi izinto eziningi zivalwa ukuthanda emjolini ayuphelile upalisi yini uke experience leyo nto palisi next but mfethu as mina into eyiningi I feel like okay impression bafethu the word impression says a lot because umuzo yakugela yabo aqomo ayithena abona lutho yeah wena njengomjitha bafethu singamajitha siyazabalaza yabona efana mangisakushela ngizokwenza noma yini ukuze ubone vele uthanda ukuthi likhona ngizokwenza noma yini ukuthi uthole ungifonele skin mfethu ngina into engidingayo mfethu ngidinga into kanje ngizokwenzela but then once ngakuthola if I stop doing that just know ukuthi bro you are not meant to be mine me that's how I believe I don't really believe in soulmates but I just said you are not really meant to be mine like move on like that you yeah abona amachitha mfethu singamachitha la mfethu machitha yathana singamachitha siyathanda mfethu hayi noma nginamanga cha awunawo ma lawa la mfethu ngibikisa aweka ma kodwa usesingale ngathi ufuna ukuphika yabo asimuzwe yena ukuthi ufuna ukuthini futhi hayi ngiyavumelana nalokho engikushoyo nangi ngivale ukuthi sithandana nithandana Stanam, yabona Palisa, you know sometimes more petty colleague. Out of 5 girls, sure. Bangabona as a player and stuff like that, but let's say unamando need almost 5, ne? Marakhona lo mthanda kakhulu kule. Yeah. awuyena oyikhaya ahlala And yambona lo yikhaya, uyena lo ungakufuni. kahle ilento le kanje sithanda la singathandwa khona Sithanda la singathandwa ukuthi la sithandwa khona asithandi asithandi thina. Vice versa. Wait. Kanjalo vele. Kodwa yenzeka. yenzeka vele isikhathini esiningi kukanjalo kukancane uthola ukuthi ngizothanda umuntu naye angithanda Athand yes. Ha. And part of life. Hayi mina ngiyazi leyo. Bafethu mina ngeke Oh maybe wena awukaka experience. kunalento lena ethi wena bhodi impilo yohlezi kutshengisa ama true colors kahle impilo ayinayo i true color because ziningi izinto ozoyifunda empilweni ziningi nezinto osazo experience ongaka experience thola ukuthi mhlawumbe mina kunezinto engiyifundile ngempilo wena ongakayifundi kunezinto oyifundile wena ngempilo mina ngikayifundi ngisazodlula kuzo. Okay wait manani mina bafethu angingithola kodwa ngingitholi yazi one thing kule 5 years relationship yami nese ngitshela bafethu
I had a long distance ngaphakathi. True. When I mean long distance, it was like KZN Gauteng. I was still in boarding school in Durban. Ela again. Ela. But still, we're like, okay, Mama, we're still gonna push it. We're still gonna push it. We're still gonna push it. So yeah, that's an independent kehla. Bafit bayafona abanye angazi nami. Qhubekani. Hello, hi. How? Yeah. Okay, that's You good? push the conversation. How? Yeah, I'm in the middle of shooting, you know that. Sure. Sing a shooter right now. Sing a shooter right now. Yeah, thank you very much. Yambona? Yeah, abafethu. Ngibekela la mfowethu. Laba mina ngiyabazi boyithu. Yazi abanye bazibamithiswa namakhabethe. Sisemoyeni. Mbuze mfowethu, ayikho intombi. Yabona intombi emitha kakhulu bafethu. Ilezi ezihlala endlini. Yes, it's true. Yeah, impela. Kodwa nawuhlala. Wamfaka mina ufake. Wayithi true kodwa uhlezi. Shuthu uyazi unolwazi lalela. Ngeke but still ngiyaqhubeka ngenza because ngiyazaza ngisho ukuthi njani. Ezinye zezinto. Ha, unjani? Yeah. Obviously, ngisho ukuthi like ayikho la star. Yeah. Yo, Me begin. Hayi. Ngizoyikhetha Awukho emoyeni. njani? Ngizoyikhetha emoyeni. Ayikho la star. Yini? Ngizoyikhetha emoyeni. awuyena uvanzi. Yes, akusiyena Oh. uvanzi. Kodwa into engiyishilo ngithi mina intombi emitha. Yazi lengoma le ethi umithe kanjani hlala ethandaza. Ingane ehlezi la noma wayo. Lela. Kuboba street. Akhuleka bra wami. Lo mngane wami fere ngiyakutshela yona. Sizokhipha abaphobo. Keep my popo. Ngiyasho nje hayi fere sinje. Azana ukuthula. Akodwa enzima. Yabona enye. Intombi ehlala ekhoneni. Ipharaje lelo ayixoxisi le. Intombi ehlezi sekhoneni. Sigebengu. Ungena ngephasisha esekhoneni. Uphuma ngephasisha esekhoneni. Kwangathi ize kuwe nje le. Ngiyakutshela. Bra wami. Yabona kodwa mina ngihlonipha intombi ehlala namajitha kakhulu. Yeah. Yabona intombi ehlala namajitha bafethu. Bra wami. That girl shuthi leyahlamphe ngakhona. Yes. Athi yes. Wena. Uhlala namashida? Ngibangana abafana babaningi. Okay, ubenzani abangani bamafana? Next. Okay, unani? Nabangani. Uyazi ukuthi kade gundwana sikwazi ukuthi abangani. Ukuthi abangani. Usho ukuthi wena mangaqhamuka egondwane la ngilibekela uchizi la lizohlala nayo lithi hayi kuthiwe ngawuhle. Yonke nje hlale. Angeke lihlale. Okay. Obvious. Awuna ngcono ubuyazi wena. Hawu. Cha wena. Yabona. Yeah. Ngehlale ne? Mara mangathi ngiyabuza, kurongani kuba ne-male best? Uy. Kurongani? Azi kurongani. Wenza lezi zinto engizenza nawe uthandweni komunye umjiji. Cha, yazi inkingi siqala kanjani? No, inkingi siqala ngoba uzosuke sekucompare. Ya, kancane. Wena ufana ne-male best yami. I-male best yami yenza u1 no2 no3 no4 no5. Ha, kanti Bakavele bezinto vele benza kanje. Oh, now we are here. Hawu nkazi. I'll compare on. I know. Shuthu nayo i-male best. Uqala wapi? Mina I did had a male best. Kwenza. And ngibona ngite wrong kuba ne-male best. Uyibonanga? For what good reason kusibe kube Awuyibonanga? Angibonanga. It was a good reason kusibe ne-male. Uba lenganele uyabazi umuntu omnyama mfowethu. Uyambona umjida lo uZungu, lo enkondla, lo mhlophe. Uyayibona ingane athanana nayo. Uba umel best yakho Andini. Kandi. Angithi ubabona ukwenzala nawe. And manje. Okay. Manje. Manje.
kodwa mina into engishoyo kuwe ukuthi yabona mina bafethu male based angifuni intombini yakho hayi mangithola yekwe kodwa hayi ngamanekeke mangithola intombi mina male based yakho vele Why? ngikho konke kwena Why? why the same way izofila ngakhona ukuthi manginento mangifonela ukugela the same way ufila ngakhona that's the same way nami ngifila ngakhona mawune male based yakho But akusuku sikhona into esiyenzayo or ini Yazi abantu mina nawe if we are dating angesiyenze mina ne male based highly impossible possible highly impossible wait highly impossible Hi bro it's Okay. possible. Okay, yeah. What happens mase ngiqala mhlambe kuthiwa siyadejana ngokulimi asazwani kahle bese ngiqale ngikhethe not ukukhetha lokho ukukhetha but then ukhali uyokhalela kubani i-male based Male based yonto eqhamuka lo muntu unama best friend o BFF what bamantombazane yini iqhamuka indoda kuqala phambili No it's uzokutshela ukuthi amantombazane awafuni bayahlela Uyabona, that's where it starts the same connection can't you have it nomngane wakho ne boyfriend yakho Ungihethile by that time. nangumngane Awukwazi kumhlalisa phansi musumuntu abakhuluma naye. Even if uyakhona ukumhlalisa phansi base uyadinga umuntu ozokhuluma naye ukuthi sishazi usibani BFF yethu. balulele no male based izolo abafani. yabona UBFF uzokujikela manje ngimtshela ukuthi yazi usihle wenza ukuthi nokuthi ahamba ayotshela umunye usibani bani. athi yena vele Hayibo iqiniso. Male based angeke sayenze lento leyo. Uzobatshela bobani because like uyinaye. uyafika emajiteni usho ukuthi akahlalela namajiti uhleze nawe Uyahlala nawe. Akufana namantombazane. okay thi ngikutshele ukuthi indaba emale based sibuye sizonde ngibuye ngizonde lana yabona sometimes kuyenze ukuthi wena uhambe ukhala kuyena ngakusasa hamba uyotshela abangani bakhe mina sengidlula lapha ngena kuthiwa awubuke lo uyayitshela ukuthi intombi yakhe kade nginayo izolo kwenzeka into ethize nentombi yakhe Yeah. Okay, ngasho ukuthi ukuba ne male based kunama disadvantages. Kubuye phinde kube. kodwa ayifuneki mina nje ngokubona wami kuhlezi kunama disadvantages ayikho advantage la ikho advantages Ikhona cause like okay awuyigqokisa icathulo zami ngomjita sihleli sobabili endlini ne female based siphathi ne bond afone usisi ne answer call uphume 2 hours wonke ngibuye after uzothini ayithi uzobuya uthini kahlahle wena unaso isikhathi sami into ebalekile kuwena ile ntombazane lena ini kwasha kwacuma uvutha amalanga kodwa mina makuwena kumele ngiunderstand nalo mmeli wakho into engiqala lapho abantu besifazane bafuna ukuthi thina singamajita understand kodwa bengakwazi ukwazi yeah yavetani yangikhalisa nje ngathi ngakhala aseduze amathishu ngathi ngakhala we ngiyaqolisa ukukhala phambi kwenu umphakathi kodwa lento ngihlukumezile yay hayi no. angifuna ungasho about afet a male based buffet hayi I'm not against ama male based but angwafuni lento izondisana nodwa ngamachitha futhi. futhi Against mos. I'm not against ama male based kodwa angwafuni yabona me bro I'm as a rugby player and I get good male based intombi yami idlala rugby ngifuna i-team edlala against ngini mangifika lapha ngimthengele ikhokho special so mangifika ethi sihleli phansi ngifike ngigxobe ngalo ngimgxoba uthi wena uhamba ubaba ngani intombi zabantu ayenzeke leyo nto mina ngibona ngazi nanokuthi nje yabona lento kuba uyindoda uzofuna ukuba ne female based nama male based what ukhombisa nokushimani angeke uthi uyinsizwa yakwenu ufune ukuba umngani nenye intombazane nakutona ejuleni phansi ekubene ngabe uchitha isikhathi sakho nentombi yakho uma ukuthi kuyahlula ukushela mfowethu angeke uqhubshimane la uyangizwa yeah okay wait yeah usithatha up isikhathi ususpend ilanga nentombi yami wangahambi uspenda neyakho iphi Harifani nayo.
hayi yabona ngeke yabona uma lo muntu lo phela vele engqondweni zakhe ukuthola wena hayi khuluma kodwa ifihlalo sizikhuluma nayo ekhiphe sizokhuluma vele lana uyangikhama yabo keep like ngathini yabo like ngeke ngithi mina ngiyimel best yakho anginayo umuntu engithandana naye vele ingqondo zami ezokuthini ngaso sonke isikhathi ubafu mekulimaza inhliziyo ngikusondeza esifubeni sami ekugcineni ngiyogcina ukuconvince ngithi uyabona ngithi kodwa lo muntu othandana naye ukuthi akanindaba nemizwa yakho ngitshela ukuthi woza kimi yasibuyela kuphi khona le ngoma ini ithi wawuthi mawungikhalisa afika ngithuthi khule ngikhumbula lo ngoma le bese wenzalani ungikhipha okususa endaweni yakho kwahlala yena enhlizweni ngenxa yokunje njalo mangikhalisa yabona as abamajita ne asikho perfect mina I know I'm flopper kakhulu futhi avele so as much as we're not perfect engakho kuthi umuntu wesifazana uyindamo bese wesilisa beyikhanda khona izoni meqala ebheka le uyambuyisa nje yeah so mangizoba nenhlama exegayo ekwazi ukuthi ihambe yobuyisa omunye umjita iyabheda leyo nto me if you're my girlfriend you need to be my best friend and I'll make sure of that you have to be my best friend when abafethu uthando lukhona there's true love there outside ke manje moshwela my best friend male best yeah balokhu uklina umqala ufuthi nathi kukhula futhi usho athi kulento ehlayo la balokhu khiphe phalaze khipha losizo uthwelisa ukusa ngimazi kahle uzwa ngayisethi nje usuwa seqedile futhi okay bafethu before sivala ne you know ngilemibuzo one by one each by each Yo. mara ithi ngale ngawe person by people ngathi unendaba sisi wangakhuluma awunandaba akukho nje mhlawumbe ufuna ukusho usho right Yeah. or mhlawumbe uzosho kusasa ne I think uzokhuluma kahle kusasa ngizoqala ngobani asisogcina ulast born wasekhaya oh qala ngo last born that's born ongasitshela ukuthi last born awunama okay ngathi x awunama past unama past yipi ipast yakho noma wonke ama past ke ofuna ukwashela imessage for one noma ithi ngibe kanje sicela ushare imessage to your past yakho yokugcina uze la kumina yakucela mfana wami I actually don't have a message for my past sesibuyile ciao guys ngidlala ngani 2014 nani come on man okay nini 2024 yeah 2014 yeah okay ona message ayithile yo I don't care about him anymore mina phezulu ukujete yodwa dear ex yami wena wangalayo ngoba ungibona ngenalutho as mibuyithi uzizwe njani uma sengimuhle kanje ngoba wangalayo manje senyacwebezela mana yini ipast noma iex le uqulekayo uculela abantu vele la wena kodwa ingoma ine ex ithe DX yonke into ethi past x okay but beside mfana mina into engiyisho lapho obvious yacaba ntwana yami sitharara yo bra wami ye manje imessage undlule khehle phela yo bra wami bathi wena usiminaza mina ngiswenaza sisithinaza khuleka isekho leyo nto sefile mama sebefikile aba bangithole kusekho njalo ole wish you all the best part umunye message ngikukhumbuza wona uma ngikhumbule ungifonele ngakhumbula kufonela ke sometimes
uyamthanda Uyamthanda. wembona nanokukhuluma kwakhe Nje. sakho Ukhona. Hayi ngimthanda. hayi Okay, lalela cha Kuleka bafethu. uzofonela Cha la uzofonela. ithi it's highly impossible for you to love a person and to unlove them. Akwenzeki. awuqinisile Awenzeki. Okay, Umuntu uma okay. kuthiwa amanzi la ke amakhona enzani? Aphinda. Aphinda. So uma uyamthanda. Maybe as long as ungakabi nalutho. Because she's more the reason why currently ngingenamuntu. Lapho khona we-ex ubuye yezo. Sesibuye. Hayi, she's not. Yakukhumbula Ubuyela. buya. Masabuyi. Kule sekukhona le ngihubha khona. so shiya amanamba akhe lapho Khona le ngihubha khona. Swabhala. swabhala ubuye Khona le ngihubha khona. unamanga kade nginayo engomeni namhlanje kube uyahubha bengabe sentombini wenzani manje wasovula ifoni Cha, hayi ngivule ifoni. Hayi khulileke. Hayi khulileke. Nayi. Khona la ngihubha khona. Ngana wami uma ubeke X, ubeke right ya. Ngoba ngiyazi. Wazi No mungahamba ke umkhumbulo. Yeah. Ngiyazi. Ubeke man ubekela baqala. Cela ushiye message. Hayi kade Ex no me nesifungo. past. Kade Serious akekho. Keep isifungo. Umushekali. Noma Kahle. umfisela yini? akakwazi ukukhetha umuhle kanje Abangekhetha bese kushiye. Adlale ngawo umlingisi yakho yonke. Ayithatha iphule. Bese ngiyathele nje kanje. Mana phela nami uyakhuluma phela. Yeah. Mina Mina nguwena ngamshiya lenye into enganga. ushiye message mama noma yipi nje. Next shima. Hayi. Hayi. Sina airtime ufuna umfonela? yamranziwa ayikhona nje Ngamranziwa. She still loves him. Oh. how food Bow. Love is on the earth. Yeah. Plus you know here. Look. And bathi mama. Ha. Baby ithi ngimthathe darling ngowakho. baba saba Vele phela amashulezi. Ha. uyizifuna ukuphuma kahle Inhliziyo igijima ithi ka. Ngiyatshela. Ushiye message ungasayi. Che. lapha khona Okay, awuthi ke good night. Awusafisa nothelele kahle Nkosi yami. Avuke kahle ke manje uyebukela. I love you. Nango. You love me. We are happy family. With the great big heart and a kiss from me to you. Yona message yakshira yona le. Sesikuye ke ntsizwa. hey mina ex yami one ifisela ukuthi basibone isikhaftini lesi Ha. izale izingane ezinekhanda elingaka ukuthi noma thiwa iyayizalela yona kudinga nje ukuthi ihlinzwe yabo Awusondeze. nasi yasibona isana leli sesidayisela amaswidi lawa lapha emakuleni bese lezo ngane zakhona kube ngathi sinomduma khanda kancane yabo ngiyadlala Cha, ngathi ngaba nenquzo engaka. Ivulekithi. Futhi incane yabi leyo nto. uyazithi ingane yabantu ngiyayithiwa kuma social media cha into engifisela wena ukuthi bathole na abazokhalela bedlale ngabo kunzima ukuba igida ngoma Okay. umuntu ukubona nje ugida kahle akuthande ube naye fuck bathole na abayokhalela bedlale ngayo kuphela iyona message yami leyo kuwena Ungibona ungibulala ngithandana negidangoma. cha yazokwenza ukuthi ngingabe ngisaqonje what if ngiyamfuna nje nangu sisilana usuthi ungibona ungibulala ngithandana negida ngoma Cha phela sengiqonda ukuthi mina ungibona ungibulala. Ngiba yazi wena ngikhalela ukuthandana ba noba. ozokubhonya Khohlwa ke. Hey! Hawu. Sikhuluma namagama. Hawu okay. hayi liphunyuki kodwa Ngingaqoshwe inkukhu first kwenzekile lokho kuleka. Baningi bazamile kodwa. Hayi. Yazi ngumuntu onje mina mfethu. Angithandi intombi elahlela kumina. Mina ngithanda ukukhupha. yeah
Unjani? indlela engene ngayona indlela engizophuma ngayo Ubaleka ungashini ubufakazi ukuthi ukuyaba khona. akangilandeli Asivala. and awubiza omunye ya sasekuwe sisi Hayi sayivala. siyayivala and bafethu that's our first episode ne hlala nathi hope you guys enjoyed this is Kasi podcast and that's your boy Skindi Nqamla Mazifene behlinza hlebe tsukhala ndasini yakamani Ntombi Mthanda zonke zimcela ukhisi ba bahlinze short And then bewubani lona? Balisa. Abakuzwanga bewubani lona? Balisa. Ah, famsivo sokugcina was. ukuba Bewubani. lona Balisa. sa Hayi lona bafundula lasho nqusho division into engadivide kunquza bejebhula ubhaqa bhaqa umagola walingana Ntombi zimcela ukhisi ihamba noninazo. lashunqa Last one. Oh, it's your girl, Totodisha. Stay tuned for our next Kasi podcast episode. Issue. yeah Don't forget to benzeni. don't forget to subscribe Ushiye ne like lapho mzala. Yes. like share Hayi ninga comment noba nizocomment. I don't comment muzo comment it right comment mina futhi ngiyave ngiyithatha personal ngizoyibona comment yakho faka ngizokubheka ngibhoye Ngiyeka.